khona igugu lomndeni okungiyena-ke la-ke ubaba uMsimango oloholayo. Mawawuyazi New Brothers kudala yiyo kodwa manje entsha. Kulungile, siyabonga kakhulu. Mhlambe bakhona abantu ofisa nje ukudlulisa ukubonga kubona nganoma ngabe yini abake bakulekelela mhlambe uthi cha ngiyafisa ukubonga kubo bani nobani. Impela bakhona bengithanda nje ukuthi impela ngibonga kakhulu kumfowethu uMandla. Ungilekelele kakhulu wafaka isandla ey'ntweni ey'ningi. Mhlambe ngikhuluma namhlanje ngila nje ingenxa yokuthi nawe besemva kwami engisiza. Okay. So nje ngiyabonga kakhulu, ngiphinde ngibonga nje nankosikazi ekhaya. Nkosikazi ziningi izinto angazi ukuthi abe ngemva kwami, azame ukuthi yonke into engiyenzayo ngingayinyezi. Ngibe leyo nto leyo engicanga ukuthi mangabe ngiyenza ngizitshela ukuthi imukelekile kunombani. So nje ngiyabonga kakhulu nasemndenini nje wami ngithi nje ngiyamthanda nonke, I love you all. Abahleli bemicimbi bayayihlela abantu abaningi imicimbi bakhona impela sibaboneke omaskandi hip-hop njani. Asiwubona umbhaqanga uthini lapho? Impela bengifisa nami ukuthi kubahleli bomcimbi nathi bakhona ukusibiza uma besidinga. Ngiyatholakala mina kumafoni athi 078 958 9642. Singayiphinda kokugcina 078 958 9642. Yobe usutholakala lapho igugu lomndeni. Ngakujabulela ukuthi mhlawumbe kumahleli bomcimbi uma bengithinta kuleyo namba ngicathi soba sesixhumana-ke sesiqhubeka nenkulumo siyaphambili. Siyabonga kakhulu. Ubaba-ke utholakala ngefoni kuphela noma mhlambe amrejistela kule zinto zoma-online stores umsebenzi atholakala lapho bese kuba ukuthi-ke nako ey'nkundleni zokuxhumana mhlambe iqembu likhona ku-Facebook noma yena ubaba noma cha lapho? Cha, ngikhona impela. Ukhona impela kuzo zonke lo yangi. Phela mina ngibona umuntu omdala ngifuna ukukhipha ngapho nje mhlawumbe cha ngikhona mfowethu njengoba ngisho nje ukuthi noma uyifuna i-album yami uyayithola laphana kubathethela nethu. Uyayithola. Okay, ku-Facebook ukhona igugu lomndeni? Yebo, likhona. Okay. Naku-YouTube mawuthi nje igugu lomndeni hayi noma kanjani uyaqhamuka. Siyabonga kakhulu baba Msimango, sithemba ukuthi kukhona umehluko uma uphuma la ozoba khona. Ngiyabonga kakhulu. Sibongele-ke igugu lomndeni, sibongele nabathandi bombhaqanga ukuthi bethole ithuba lokuthi nabo bathokoze ngasekhaya. Sokushiya-ke negugu lomndeni baba Msimango esehamba ney'nsizwa-ke la ezimphelekezelayo beshaya ingoma emnandi. Ngiyithandile-ke mina le ngoma ethi-ke kade kumele kufanele ngikhale ngani. Kunjalo nje. Uma bese kukanje